Hlala nami moyo ngcwele, hlala nami zikhathi zonke. Haleluya, ohlala nami moyo ngcwele. Haleluya. Hawu, njani mntanami? Awusawubona mama. Yebo, yebo. Ongethela ikomisheti yafa kukhathala. Hayi, bongethela ikomisheti. Bengidlala amadi usuku lonke. Oh, ngicishe ngakhohlwa. Ngifonelwe u-anti wakho lawo waseMpangeni. Hayibo, lo sidawa so anti usaphila? Eya, usaphila udadewethu. Phela kade ngamgcina, sesizohlala sonke la ekhaya sibomndeni manje. We, I just hope ukuthi u-right ke lo anti loyo. Ubu-right kabi udadewethu. Akanankinga nje. Hayibo Madlamini Mbhemu, unjani? Ngiyaphila, unjani? Oh. Ngiyaphila Mbhemu, thani ngizokubona nisakwazi. Angikhona. Oh. Yo, awusemhle mfana. Hayi bo, ngiqawadumisa nje. Awundisi kaloku mna ndithi. Hayi bo, uhlezi ungekho nje. Hayibo Mbhemu, aseziyekeze uzwile uMazungu usethandana lo bhuti wasezantsi iphoyisa. Lophelile. Yo, hayi unesibindi lo mfazi. Yo, Jabefa nje lokho. Asiziyeke uphoyise ka Abangishiya loyo. Usehlala phi Mazungu? Uhlala ngapha e6. Yo, amadoda. Useshade nesibherebhere, ungasibona wena. Amadoda Mbhemu. Ushiya le ifika le uyoshada nale yanto engingayazi. Hayi miyeke, uzobuya masekhathele. Hayibo makhe, ngikhohlwe ukutshela udadewethu uyeza lana. Ushelwe yindlu phela, udake washisa indlu yakhe. Ushelwe yindlu? Eh. Yo, hayi utshwala buyinkinga. Hayi makhe, ngizojabula ukumbona usisi wakho, ngaze ngafisa ukumbona. Mhlawumbe ufana nawe nje ngenhliziyo. Hey makhe, ngiphekile, bye bye, ngangikushiye ngizokubona makhelwane wami. Awe ma, sobuyela nje esikoleni njengoba sekule-lockdown. Hayibo, hawu mntakama. Awe. Njani? Ngiyaphila. Njani? Hey ma, Hawu, suze wafika. Sengize ngafika mntababa nosizi lami. Hey, ngiyakutshela hayi usakhulile. Zama. Hawu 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 hawu. Ake nami ngibheka into encane. Hey, ngiphathwe yi-stress. Hey. Hayibo dadewethu, ufika nje. Hayi dadewethu, hayi hayi hayi. Ngakhuza ngalokuphuza kwakho. Ngakhuza, ngihlezi ngikhuza. Yingakho nje uzashola nomuzi. Iloku kudakwa kwakho. Awu kodwa nawe mntakama. Usuwangithethisa nje, ungithethisa ungithethisa ungithethisa. Lokho ngeke kusawubuyisa umuzi wami. Usushile vele, ushile nje, ngisalele nje angisenalutho. Uzoyiphatha kahle ke dadewethu. Selokishini ke la. Kugcwele amaphara ke la. Kunamaphara, uzolimala nje. Ungahambi ebusuku uhamba uphuza. Danger on the beat. What's this? Hawu. Hayi phela nawe shintsha lesiketi sakho, lo ngifika izogqoka isiketi esisodwa. Hayi bo, neshiye esihlangene. Awukuthuka lapho yakho. Ngeke. Alright. Hamba, hamba. Ya mama. Soya kanjani nabo mhlawumbe mani ngizothandana nami nobabili. Ngaba ngcono. Soya kanjani zokubona kusasa baby. Oh namfazi wami isibili. Angithandani nedakwa mina. Wayisifela somfana lo Luyanda! ngene. Awufunele ngene. Ngena. Luyanda! Ma, Ukhonje soba lo tshale. angimazi ma. Awusuke la ngokuqamba amanye. Letha la lento leyiphethe. Letha, letha lo tshwala. Tshwala ngiyena endlini yami. Phuzwa mina. Ngilala vele. Lala khona lapho sidakwandini. Hayi anginankinga vele anginamuzi. J2 Production, Danger on the beat. Hey, sithando sami. Yazi umuzi lo. Ngendlela omuhle ngayo ngazi ukuthi ngathini. Kodwa indaba nje yomngabo wakho nje, yayibona leyo nto nje. Manje sizokwenze njani ke ngoba ukuthi kube owami. Nakenza ukunikeza icebo ukuthi yena uthathe kanjani lo muzi lo sisi wakho lo matakalane kodwa ngifake le nto. Toza khona yayibona leyo nto engikutshela yona. Yes. Yayibona uyayizwa kahle into esho ayifaka nje kahle uyicabangisise into esho usisi wami phela lo. Zalwa naye. Kodwa phela icabange leyo nto sithando sami. Yabona lento engikutshela yona. Akunikeza ithuba eliningi ukuthi ube nemali. Imali eshisiwe yangempela. Yabo nje. Ngisho nalento. Oh, qinisile. Kuzophuma ama-insurance kuphume yonke lapho lento iga. Exactly. Hey. Yeah. Nje wena into ofanele kwenze mina ngizokufunela mina into yena ozobhekana nokufafa. Ungayenza namhlanje. Noma ininzi. Ayi, phuthuma. Phuthuma, phuthuma. Shaya kancane. Phumelayinile. Akabuhleka. Awona ehlekisa. Kodwa ngalesikhathi yenzeka uzakuhleka. Usuyahleka manje. Phela faka ngisaba. Hayi. Usabani? Hawu ma, oy phela ushaya lapha. Wena umshaya lo. Hayi phela lo ingathi aseThekwini yazi na. Hayi, uyafana le. Ingane iyashawa nje, iyashawa nje. Ya. Gogo. Awusisi bekubani wena? Hayi, abantu badayisa nje. Hey, bahlezi yonke indawo. Akekho yini holiday? Safuna ukulenza yo. Phuthuma, phuthuma. Hey, akutshela. Hawe ma, yazi khona into ekucala lapha phandle. Wathi ngiyambheka. Siyabonga wena uyami. Sobhe umngane wami ngale. All right, okay. Sisiyangibhedela lona. Uthini kanti? Uthi ngiyamxelela. Hawu, manje ukweletelani? Asibuze ngalithi. Limnandi lona, uyalizwa? Phuza, phuza, phuza. Hayi phela thina sibona abantu betiye mina nje hayi sengigadleza. Phuka, phuza wena, phuza. Hayi bo. Nina titimu. Analutho itiye kodwa phela hayi nina abantu betiye mina ngiphuza amatshwala. Imnandi kabi itiye. Eze yaphela ngiyona. Lelo tiye lelo. Alright. Aze ngathi Hayi, sazi nakhona. Sihambisana zizitshe ekhishini. Ngofike ngikubuzele uLuyanda. Hayi bo, ma. Kwenze njani? Ma. Auntie! Yini? Auntie! Yini manje? Uma uyagula. Yini? Yini manje kwenze njani? Mama uza kancane. Kwenze njani? Samsamlalisa embhedeni. Hayi Nkosi Jesu. Kwenze njani manje? Lalana moyo ngcwele hlala nami zikhathi zonke. Hallelujah. Qoqo. Woza woza woza. Hayi phansi. Oh yeah. Lalane ngitsheleke. Ndoda yami le izohlala la. Nina phezulu ekhebheni. Kathi ngasuka le suwela ubala. Shela umuzi wokuqala. Wena ube nomuzi. Hayi kudlala ke le. Wena sukuma la. Lalelani la. Sukuma. Wena suka, suka, fusak, fusak. Hamba la. Hamba la. Sak. Sek hamba la. Wena sukuma. Sek. Wena uyasinda phela. Sukuma. Ufika la. Sak. Uyasinda la lento le. Hala. Hamba. Phumani. Tazi. Basa. Bamba uxabishi. Thathani yonke lento le. Phumani. Phumani. Phumani hamba shesha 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 nambani. Hawu. Sek. Banda. Mama, uzoba ngcono bese sibuyele endlini yethu. Hawu. Awungakafi namanje. Ufuna ngabe umuzi wakho wayenza kanjani nje leyo? Hey, fuck off, ungibambelani? Udadewenu njengami. Awungambona njengami udadewenu. Uyamazi? Hey! Ngihambise lesikhohlakali mina kise ngobani? Unginikeni lengaka ngoba vele umuzi wakho vele sekowami. Hayi suka. Jwayela kabi wena. Awungazi kahle. Awungazi. Awungazi wena ujwayela kabi. Fosek, fosek. Awe ma, cabanga sengibuyile. Cabanga ukuthi la gogo lami uzofika azokubona futhi ukhonzile. Ma, cela ukhulume ngenzeka. Uba ngiphethe ini? Ma. Ma. Hayibo, ma. Ma kusacela ukhulume nami. Mavuka. Ma. Oho, nemali sesosiqefa ke mase wenze njani? Hayi suka, fusaka lwabishi. Sosiqefa sengane. Hamba la. Dot. Sizokududuza, siyazi umama wakho bengumuntu wezamini bephila lo mama. Hey, ubingekho into obungayitholi uma uyifuna kuMadlamini, kodwa akakushiyanga wedwa uMadlamini. Ukushiye noNkulunkulu mntanami. UMaDlamini bemsaba uThixo. Ekushiye noThixo nje ukhona noma wakho anti wakho. Kwagcwala indlu nje kwenze njani bakithi? Sekuphinde kwafiwa kulo muzi. Hayi bo mama, ngiyabona ukuthi omama bephathelana nalomntwana into ey'ncane. Hhayi nikhululeke nje ngomntwana bakithi. Umntakasisi bakithi ngizosala naye ngizomgada. Ngizohlala naye nje ngiyayazi impilo akayiphilayo ukuthi uphila impilo enjani. So nje hhayi ngizomgada bakithi. Ningathuki bakithi njengoba nimbona ehlehla nje bakithi angazi inkinga ikuphi kodwa yena ngizomgada. Azi impahla wena sidodwe sengane. Uwashe kahle la, uwashisise khona nama-underwear yami la, uwashisiseke ngitshele ngoba once nje wangenze njalo ngeke udle namhlanje ngixoxele zona ungadlanga ngitshele. Awumshana. Sukhule kangaka. Sixoxwana mphansi. Wena usukhuluma nabantu abadala kanjalo wena ngane. Lala, sit, sit. Khuluma, ungakhulumi, get. Khombisa ukuthi ngubani mina yazi. Ngiyacela malume. Dala kunama ngimngaka. Ngiyacela. Malume ungayenzi loo nto malume. Malume ngiyacela. Phela-ke nalokhu uyahamba kithi le ngane le isidwedwe. Awu, awu ngasekhama isidwedwe. Ubhiya uphelile manje phela mina ngifuna ukuphuza ubhiya. Wabona manikini wagqokileka futhi. Anti angithengelanga. Ungangitshela indaba yengubo uma yakho ungashiya ngisho umshwalense. Ufuna imali yokuthenga iy'ngubo. Iy'ngubo eziphumaphi? Ulungela zidwedwe zakho lezi. Bengisacela ukukhuluma nawe. Ukhulumani nami? Anti bengifuna ukutshela ukuthi njalo ungekho umalume uyangikubeza. Awume kancane bengishaya istifa ngikuze ukuthi uthini. Yabo lento ekhulumayo idinga ngathi ukuthi kancane. Anti bengifuna ukutshela ukuthi njalo ungekho umalume uyangikubeza. Oh yeni we Jesu. Ukunyukubeza kanjani? Chaza phela ukuthi ukunyukubeza kanjani. Anti bengifuna ukutshela ukuthi njalo ungekho umalume uyangikubeza ngokocansi. Uyalazi ucansi wena ngane ebolile. Uyalazi ucansi. Usufuna indoda yami manje usuyajika la usuthi manje uyanginyukubeza. Ngiyaxolisa kodwa Hayi uyabona manje ngizozama ukukhathala wena uyahlupha. Hamba hamba. Hawu nawu ulwabishi. Hayibo, ngani? Kwenzakalani ngawe? Sithando sami, sithando sami. Yabathu esa. Kwenzakalani ngale ngane le Uyabona ndaba kaLuyanda ngivele ucela uvele ungiyeke. uLuyanda ungena la uyabibitheka uthi wena uyanihlukumeza ngocansi. Hey kodwa le ngane kade ngayibona iyakufuna. Hayibo. Kade ngayibona ukuthi iyakufuna. Ifike yabibitheka la ithi wena ulala naye wena ngocansi. Hey angisacasukile. Yazi sengize ngiyashiselwa. Hey, hey ngicika ingane. Mina nokulala naye. uLuyanda. Uyabona ke mangabe uyiphika ke le sishona phezulu ke kubo. Phezulu lapha, phezulu lapha siyobuza. Khuleka ungayikhathazi. Mishaya shaya shaya. Shaya. Angisho ngicela. Ungayikhathazi. Uyabona nje, uyabona lento ilungise baba ngoba angeke ngimele mina ukudlala lo sidodo salengane. Ngiyayondla lento le ikhuluma ukuthi. Hayi. Mama kanti uthuleleni behlala ngami? Thuleleni mama bedlala ngami kanti? Ya wena. Ngicabanga ukuthi ubuzogcina nalamanga akho. Eh? Ngizocela uhlukane nami phansi. Yewona ngane. Ngizofuna ukuthi nguba yes. Yes. Lala wena. Uzobulala mina wena. Uthi nguba wena. Mama kodwa ngenzeni nangisangidamukeli. Malume usuyongixolela. Nawe mama usangidamulele mbona umuntu. Ngena. Sawubona mntasemzini. njani? Yebo. Sibari wami. Njani Sibali? Siyaphila. Eh ngiyaphila Sibali. Eh. Sibali ngikuvakashele la ngithe ngizocela uluyanda. Ucela uluyanda. Ngahlale ngale nonkosikazi wami nengane yami ihleli yodwa ngale nesizungu kanti uzoyihlala phatha kahle le ngane ngizoyinakekela. Mina ungishiya mina ngisale nobani? Awu kodwa andikazibali uzomane ufika phela uzoyibona njena. Ngaso sonke isikhathi Usungangiphuca umuntu ongisiza kangaka Sibari. Oh, sibali sami le ngane iyona yodwa intombazane umfana wami uyedwa laphana uyagolozela. Nami yoyodwa nje bangithe ngihleli nayo. Sibali uzofika, Sibali uzoyibona, Sibali noba kunini Sibali uzofona. Hayi anginankinga kodwa phela Sibari eyakhe ingane hayi anginankinga ngamthatha. Hayi, sibali kubonga mina, Yebo, sibali kubonga mina. ngamthatha, ngamthatha. Sibali ngizobuya ngizomlanda kusasa kube kuhle sibali. Okay, hayi Sibari, okay Sibari. Hayi, Ungahambi ngibonga kahle. Inkomo bezanma. Hawu baba subuyile. Ya mfana wami. Njani mawakhe? Ngiyaphila. Phila nami. Mawakhe, ngiphathele nangu Luyanda. Luyanda, uma wakho lona, ubhuti wakho lo. Uzohlala nawe la ngambiza ekhaya. mama? Yebo. Yebo ngangibiza, ngijabulela ukukwazi. Suma wakhe manje wena. Suma wakhe. Afu kuhlaza Mlondi. Ngicela ungiphumele. Ngixolisa baba nomama ukuthi khona engikwenzile. Ungamnaki nje Mlondi. Vele unje uhlaza nje lo mfana. Ma uzatshena khona into wrong ngalo. ULuyanda uright mntanami. Akukho kubi ngayo ukuthi nje udinga umndeni onothando kanye nomfowabo abangaxoxisana naye. Nawe ke futhi ungaxoxa ke naye. Kusasa nizobe nihleli nobabili. ULuyanda kumele ngiyombhalisa ukuze naye azothola imfundo. Ha. Sengizofunda naloyo mina esikoleni sodwa. Sawubona bhuti. Ufunani la? Umthathiseni bhuti wakho. Hawu. Yazi bengithi mhlawumbe ungathanda ungikhombise le ndawo la uthanda. Wena ngitshele ngathi angisiyeni bhuti wakho. Futhi ufunani la emini? Wena sisi wabani? Uhlukane uzenze into ngcono phakathi kwabazali bami. Yes. Uthi uphume la emini. Hawu sawubona bhuti. Eh wena ngisiyeni bhuti wakho nakade ngikutshela lokho. Ngixolisa mama ukuthi khona engikwenzile. Asikho isidingo sokuthi uxolise. Uhlaza lo. Phuma la endlini. Lo, unendaba ezimnandi ngane yakho. Hawu baba zithini lezo indaba? U-anti wakho uyeza angafika noma inini. Okubuhlungu nje ukuthi umalume since ahamba that day akaze abuye. Oh he kuzothanda ukuba Kanti nzima. baba usifunani lo mfazi? Eh umuntu athi ngimoshela isikhathi lesi. Hlaza le ngane le. Anti wakho nje ngane yami ukukhulisile iyakukhumbula. Ufuna uzokubona. Angimfuni. Kanti. Qoqo. Shoes off mama. Sanibonani. Yebo. Ninjani kodwa? Siyaphila singezwa kwena. Hayi ngiyaphila. Nkosi yami ngithi angizobheka bakithi uLuyanda ukuthi qhuba kanjani unjani. Njengoba wangibizela uLuyanda ngale kamele nakangibona umuntu wakhe. All right baba. Luyanda, uyakhala yini? U-anti lo. Yebo uyena uthe angizokulanda ufuna ukubona. Hawu. Hawe mawethu sinangu mntanami wenkosi. Ufuna nini la? Hayi bulu. Ngenza khuluma kanjani anti wakho indaba? Xolisa wami. Ngisacela ukukhuluma naye la ngaphandle nkosi yami. Lo khuluma kancane anti wakho la emnyango kancane. Anti kanti ufunani kumina? Hayi lo nje kancane nje khuluma no-anti wakho. Anti ufunani? Hawu ngizokubheka phela ukuthi uhleli kanjani kanti kuyinkinga yini uzokubheka kwami. Anti ngi-right. Lalela la. Uqala ngiyazi ukuthi uwena obulala umalume wakho. Kwamndeni wakho lo hleli nawo ngizowutshela ekuseni kusasa nje ngiyawutshela ukuthi uwena wabulala umalume wakho. Angikwenzanga. Uzobona-ke ekuseni yonke into izohlala obala. Lokho nje kusobona ekuseni. Awuthathe abantu yakho into yokuphuza ngale khishini. Wayazi into engiyiphuzayo njalo ungabuyi nento e-wrong. Hawu yabo usebenzile ngiyabonga kakhulu. Hawu kodwa usungangilethela into encane kangaka belingekho kona kuyibhodleyana-ke bakithi ngizithalele nje ngiziphuzele usungabe ungithela into encane kangaka. Ngizolilanda. Phela Luyanda mntana. Hayi. Kodwa qala ungithathele igawuni kuqala. Bese ngiyakuthuma. Oh, ngiyabonga mntanami, ngiyabonga. Hayi njani ke? Hambeni mfethu uthe. Lo kodwa uthe. Angisona isidaka ngihlushwa ukoma. Angisona isidaka. Anti siphelile lana. Anti. Hamba njengemndoda. He is so amazing. Cha phela vele specific isn't that much ukuthi nje specific une-attitude. Oh, uhlezi usencane yakhe, ngim-understand. Yabona liyadumbe le ntombazane ngizolikhombisa. Hey, oh. Akekho umuntu ongazi vele lala thina sicela ukuthi uPO wami. He is mine, my darling. Uma uzofika kahle. Ya, ngizobona ukuthi uma ukhona intandane. Okay, ngebhruku ngibhalana. So, Kwintini? Yes, yes. Ngithanda voco. Vele bahlezi vele zamahlongandlebe nje into engayazi. Nihlekani, yini nihlekayo? Hawu, nakabahlongandlebe bo. Waza sisi, waza. Sondela sisi, sondela. Hayibo umuntu omdala kanje ushadile Ngibona nje. Klasi lona umfundeni omusha uLuyanda. Hello. Unjani sweetie? Luyanda na indawo yakhe yokuhlala sisi. Uzohlala phambi kwakho ofihliswa. Wena ugezile imikusana sinubusela ngomlomo. Kwenzakalani phakathi kwenu noba uthi? Mina ngithi le ntombazane lokho ngifuna. Unesho engakanani ukuthi uyena? Hayi uthula wena ngane efikayo. Angithembe ukuthi umsebenzi wami ukhona ke nginikeze wona izolo. Ngicela i-homework yami ayize ku-NS yami enginikeze yona izolo. Kanye ngibe ngigigithele ukuthi ingane iyafika. Ngicela umsebenzi wami ke. Awusho ke wena ntomkulu kumsebenzi wami uphi? Awunawo, uqonda ukuthini uma ukuthi awunawo umsebenzi? Uqonda ukuthini? Mina ngihlangani ukuthi awunawo umsebenzi, futhi ngabe ucele kulaba abanye, indaba ungawucela umsebenzi kulaba abanye. Thula wena, cela uthule wena, ngiyakuthanda ukukhuluma wena ngithethula wagqokile amasokisi. Mama kanti uthulele ngihlangani. Mama ngicela ubuye, mama khuluma nami. Mama vuka! Mama vuka! Mama khuluma nami. Mama vuka mama! Vuka mama! Mama vuka! Mama kanti uthuleleni badlala ngami? Mama vuka! Mama vuka! Mama khuluma nami! Njani? Ngi-right. Hawu mfethu. So ngale ndlela abafise ngayo eklasini. Onendaba vele. Mfethu umbuzo kanjani? Ngiyakuzwela njengomuntu osengafika eklasini. Ngithe ngi-right. Mfethu. Nangu lo mthakathi sisoleni. Sorry sisi. Woza la wena. Lalela. Ya. Ngiyakubona lenzela lokhu. Yini uyathula. Ngiyabuza wenzela lokhu. Ngathi ubhizi ngithela la. Woza-ke ngikucele mina. uQ indoda yami. Owami uQ. Naye nje lwande laphana ngibonile wami uQ kwana nendoda yami. Yini yona le? Hayibo! Hayibo kwenzakalani? Sorry ngiyangicela ungibele ngana ngikwazi ungithelele ngecorona. Mana ngala, ima ngala, hle ima lapha. Ngikungibesa. Awungichazela wengane ubukhalela nje ngoba kade ukhala laphana ugingqika. Akusilutho. Akusilutho kanjani wemntwana cause wena nje wena umuntu ofika kade uheza laphana kulezi ezinye iy'ngane ungasho kanjani sakusilutho ukhuluma nami mntanami kwenze njani? Ma'am, le nosana. Bahlezi bengihlukumeza esikoleni. Bahlezi bekuhlukumeza. Usho ukuthi wena nje uyibona umuhle kunabo bonke abantu bala eklasini hayi hayi usukudlala ngey'ngane zami. Kade le y'ngane ngayifundisa. Usuzoze ziyakuhlukumeza inkinga inawe wena. Wena nje khuluma mhlawumbe unamadimoni, mhlawumbe futhi unecorona unjalo nje. Ngixolisa mama ukuthi khona engikwenzile. Hayi hayi wisdom okokuqala nje eklasini, wisdom uyinto zonke nje angeke understand. Kahle kahle la ekhanda lakho kugxabhana. Hey wengane enecorona. Ngicela ungihambele wengane enecorona ngaze ungithelele ngecorona ungihambele vele ngifuna ukwenza umsebenzi wesikole uyongithithizela. Hamba mani wengane. Hawu. Hayi. Yini wena lobhala? Hayi bo ngifuna nceda mkwena. Yini lo ibhale lana? Ngifuna nceda mkwena. Lona ungayenzi lento. Ungayenzi lento. Lesifuna lesifuna. Mlondi. Mlondi vuka. Mlondi. Mlondi, Mlondi. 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 Hello? Yeah, ndilo maphathisa brother. Yeah, nginenkinga le wetsalon ndodakazi yami ngifice ingekho lana. Yeah, wetsalon 35 24 55. Cela niphuthume njengamanje manje manje. Okay, sure. Sawubona baba. Yebo. Right. Right. Yebo baba, ukhuluma no detective Smith. Ya ngifike ingane zami ngingekho lana, kunenkinga lana bangifonelile ngeze bexoluma eqhaza ngefoni ngifike ingane zami azikho kunenkinga konke kunje la endlini. Alright baba, Sam, Sam. Sala wena baba. Sam. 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 Ngani yami? Uzenzani? Ubulalele umndeni wami. Ndodakazi yami ngikuthande, kulandele emakhaya ukuthi ngikhulisele iy'ngane zami la ngibulale umndeni wami. Eh bengikuthanda ngani yami. Mhlawumbe noma wakho la khona akayithandi kwenza udumele nje la khona. Uzoba namabhadi ubothi iminyaka yokuthela kungasaphumi.